Ngiyababingelela abazalwane egameni likaJesu. Amen. Igama lami ngingu-Isaac. Ngizothanda namhlanje singenene esifundweni sethu esikhuluma ngemiqhele yabangcwele. Imiqhele yabazalwane. Okay. Imiqhele yabangcwele noma imiqhele yabazalwane. Right. Ngizothanda ukuthi singeneni kule ndaba yami yanamhlanje ngokungachithi isikhathi. Okay. Okokuqala engizothanda ukumenshina, umqhele awutholakali uma kungabanga khona i-struggle esenzekile, noma kungakabanga khona sometimes i-fight or noma kungabanga khona i-challenge. Ayiveli i-crown inikeze umuntu ongakudeserve. La masithi imiqhele yabangcwele itholakala kanjani? Simele ukuthi sikubheke lokho ukuthi itholakala kanjani imiqhele yabangcwele. So khumbula ukuthi imiqhele yabangcwele ayitholakali kujatshulwe, kodwa itholakala sekudlulwe ebunzimeni. Okokuqala engizoqala ukuthi ngikuveze ukuthi imiqhele yabangcwele umuntu enikwa imiqhele uNkulunkulu, kuvuka abantu abamgxekayo lowo muntu. Kuvuka abantu abamgxekayo, abantu abalahlisa ihope ngaye uma bekhuluma ngaye kubantu ukuthi sibani useless, ayikho into angayikhuluma, ayikho into e-right ngaye. Bangasho noma yini abayithandayo, bakhuluma amagama abaningi into ey'ningi ey'hlukahlukene. Abanye bangakubiza ngesigebengu, abanye bakubize ngomdlwenguli, abanye bakubize ngomuntu ontshontshayo, abanye bakubize ngombulali, abanye bakubize ngegezi, abanye bakubize ngokuthi unoma yini nje abathanda ukuthi bayisho. Leyo nto leyo abasuke beyisho kuwe deep down wena enhlizweni yakho noma in your heart, uma uyazi ukuthi awuthinteki nakukodwa ngalezi zinto ey'suke zenzeka noma ey'suke y'khulunywa, then isihwela uthola khona-ke lo mqhele ekuthiwa umqhele wabangcwele. Umqhele wabangcwele uyini? Umqhele wabangcwele uyizinhlamba ey'suke y'shiwo abantu against wena. Umqhele wabangcwele awutholakali ngokuthi ushumayele kahle abantu bashaye ihlombe. Umqhele awutholakali ngokuthi ucule kahle abantu bakikiza baze bawa phansi bethokozela ukuhlabelela kwakho. Umqhele awutholakali ngokuthi uswenka kahle kanjani, kodwa umqhele utholakala ngokuthi ngenkathi bekuthuka uthule, noma ngenkathi bekuthukela into ongayenzanga, ngoba uma bekuthukela into oyenzile angeke uwuthole umqhele. So malithi izwi lenkosi imiqhele yabangcwele iyo bayoqheliswa yona kahle hle, hhayi ukuthi lento into eyokwenzeka ngenkathi umuntu esefike esigabeni sokuthi udlulile ezweni, into eyenzeka manje leyo. So uma kukhulunywa ngamehlo kamoya, ukhulekwa, uyakwazi ukuyibona leyo mqhele. uNkulunkulu uyakumbulela ihlo likamoya uyibone ukuthi kwamanje khona. That is why kubalulekile ukuthi uma ukukholwa ube nawo amehlo kamoya okwazi ukubona ukuthi umuntu njani, usuhamba ibanga elingakanani noNkulunkulu. Ngoba into eyenza ukuthi le mqhele sicabanga ukuthi siyoyithola, lo umqondo okungayihluphi ngezinto zenkosi. Kodwa uma uwumuntu oyihluphayo, so uyaba nayi-understanding yokuthi imiqhele hhayi ukuthi iyeza, kodwa kwamanje sekhona. So-ke ngesikhathi sikhonza sisuke siyivikela ukuthi singahlwithwa yona. Yabona, ngesikhathi sinqaba ukujoyina amanye ama-organization asuke ethi masimphike uKristu,
sisuke sibaleka nemiqhele yethu. Ngesikhathi kuwukuthi kwesinye isikhathi ufika kwabanye abantu abamelene nalento osuke uyiphethe, noma kusengathi ukhuluma into eyimbude, kusengathi ayi-understand-eki kubona. Iswela uthola khona imiqhele, ngoba masifunda kahle izwi lenkosi lisho lona uqobo ukuthi uma nifika kwabanye nilikhuluma izwi bengalibukeli, uthi uJesu nithuna ukuthi icathulo bese niyahamba. Esho ukuthini leyo nto? Akuwona owakho umsebenzi ukuthi abantu benze balizwe ngenkani izwi uma bengalizwanga okwabo lokho, kodwa wena uma ukhulumile usuke wenzile wakho umsebenzi. Right, imiqhele yabangcwele siyivikela kanjani ukuthi ingahambi noma ingalahleki? One, siyayiphila leya nkonzo yokuphila ngenhlambuluko. Siyayiphila leya nkonzo yenhlambuluko ukuthi uma kunezinto esizibonayo zema-sport empilweni yethu, si-confess kuNkulunkulu. Siyayivikela lapha imiqhele yabangcwele ukuze sihleli si-bright phambi kaNkulunkulu. Siyayibaleka izinto zobumnyama ezenza ivangeli lethu libe ngelizonuka, noma libe lizongcola, noma libe lizocima. Khona incwadi ezisho ngolinye ilanga ithi nibalekele, masifunda uLuka yena uLuka 21:33 uthi xwayani ukuba inhliziyo zenu zingasindwa ngokuminza nokudakwa nokunaka okwalokhu kuphila lunizume lolu suku ningazelele. Amanye amazwi, makukhulunywa ngokudakwa kukhulunywa kuphela ngotshwala, ngoba umbuso uma ufikile komunye umuntu okade ayewulangazelela. Ngike ngathi ngelinye ilanga ngikhuluma ngalento yokuthi uma umuntu esengene kakhulu kuma-tribulations nama-temptations, walingwa kakhulu noma wangena kakhulu kwaze kwasengathi impilo yakhe iba neminyaka eminingi, loyo muntu uba weak uma esengena kwi-ministry yenkosi. Isizathu yini? Isizathu sithi kanti ngangihlushelwani mina kangaka? So yonke into ayenza uyenza ese-rejecta whatever ebekwa phambi kwakhe ekuthiwa le iyona ezokulekelela. UThixo uzokulekelela ngezwi, uThixo uzokulekelela ngokukhuleka, abesebala yena ngesikhathi esekwi-desert noma esekwi-wilderness, esesehlane lakhe, azokuchazela ukuthi mina dala le nto ngiyenza ayizange izingisize. So that is why-ke uthi abanye uthi esekhona la phakathi ehamba naye impela iministry, kube lula ukuthi ekhabetheni lakhe noma efrijini lakhe uhleze nazo isiminofu ahlale abuye afuna ukushaya umndwezo athi ukuze ngi-ayine igazi. So ithini-ke leyo nto? Ithi bayingozi abantu abathemtheke kakhulu, bayingozi. Ingakho uma sifunda enye incwadi ithi Nkosi unganginiki ingcebo eningi, uthi futhi unganginiki izinhlupho eziningi, ngoba funa ngilithuke izwi lakho. So lento yokuthi umuntu uma esethemtheke kakhulu noma esengene kuma-tribulations kakhulu, ugcina ingqondo isidakiwe, agcine engabe esaba nakho ukuthi izinto ayiphinde aqhubeke ayithathe serious. Kanti ngokaNkulunkulu umuntu olingwe kakhulu noma umuntu ohlushwe kakhulu ngenxa yevangeli kusuke kunethemba lokuthi uzophuma strong. Uma ethi uJobe ngizophuma la nginjengegolide, ngamanye amazwi usuke uphekwa ukuthi uphume uyi-quality, ungaphumi uyi-quantity. Right, so ithini-ke indaba yethu namhlanje? Ithi i-crown yethu siyithola ngokugxekwa. Ngesilaleke ukuthi thini ukugxekwa esikuthola la encwadini kaLuka chapter 8, chapter 8:47 uthi, owesifazane ebona ukuthi kanakafihleka weza ethuthumela eziphonsa phambi kwakhe, walanda phambi kwabantu bonke isisusa sokuba
amthinte nokuthi usinde khona lapho. So lithi ke izwi uJesu wayesethi ndodakazi ukukholwa kwakho kusindisile. Bese uthi 49 esakhuluma kwafika othile emva evela kumphathi wesinagoga. So la bekulomphathi wesinagoga ofike kuqala kunalo mama. Lithi izwi lo obefika ke la esezotshela uJesu wathi ningabe nisamkhathaza uJesu. Ningabe nisamkhathaza uJesu ngoba umntwana womphathi wesinagoge usefele umntwana. Wathi ningabe nisamhlupha. Ayikho into esazokwenzeka. So lo mphathi wesinagoge kuthiwa ulokhuzana uJayiri. So lithi iBhayibheli ngesikhathi engithi la kuvela umqondo wokukriticize, ngesikhathi uJesu esindisa lo wesimame kuqhamuka othi vele siyazi ngeke azamsindise loya njengoba sithi already usevele udlulile. Uthi ke ngeke siyazi vele ngeke ukwazi ukumsindisa ngoba vele useshonile. Uthi ngimsani kumkhathaza uJesu lo nithi akahamba elapho. So there are so many people abangama-analyst abahambe be-analyze what we say ezwini lenkosi noma what we did, base bethi no wakwenza lokho kodwa lokhu ngeke ukwazi. So ngamanye amazwi basuke befaka i-challenge ethi unawo yini amandla ngokwakho ukuthi ungayenza le nto. So that is why kubalulekile ukuthi whenever abantu bekumaka funa wenze sure ukuthi iglory kaNkulunkulu awuyithathe, always uhlezi uyinikeza yena ngezikhathi zonke. So ke lithi iBhayibheli uJesu waya kulowo muzi, lo mntwana lowo wafike wamkhulekela wavuka wasinda. Okay, right. Sizongena kwenye futhi indaba la kuyena uLuka uchapter 21 uverse 9. Uverse 9 ufundeka kanje uthi nxa nizwa ngezimpi neziyalwayo ningethuki kuba kumele ukuba kwenzeke lokho kuqala, kepha ukuphela akukabikho masinyane. Bese uthi ke u17 niyakuzondwa yibo bonke ngenxa yegama lami, okusho ukuthi leya ke ye-criticism into ekufuna uhlezi uyilindile wazi ukuthi khona izokwenzeka noma yinini. Yabonga.